Ngahamba-ke ngaya endikini, India. Lathi umuntu oyithathile imali uzobonakala ngombala. Njengokumbona-ke ulwandle esehlanya kanje mntakama. Hey kodwa mntakama ngoba umbona ulwandle esehlanya kanjena, hayi mntakama wahlanyiswe yimina. Mntama, ufuna ukungitshela ukuthi ingane yami iyagula wena isandla sakho? Ufuna ungitshela lokho? Mntakama ayikho enye indlela engakutshela ngayo kodwa-ke kukanjalo mntakama. Cha, umthakathi ubolile. Ingane yami iyagula phambi kwakho. Ungibona ngihamba ngehla ngenyuka ngifuna usizo, uthule. Mntakama hayi ngoba indaba engaka ngemali nje usokwazi ukubulala ingane kasisweni. Mntakama ngicela unginezithuba nami ngithi kuyichaza. Ayikho into ozoyichaza. Mntakama. Umthakathi. Mntakama. Ngiphinde nginibingelele lonke ababukeli beBlaqlife TV. Igama lami nginguStufuza la ngamandla ezulu kuhlelo esilibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo kaBlaqlife TV. Today ngihleli no-Anonymous. Uma sibanibani uzosichazela ngokwakhe ukuthi ubuya kuphi, yini lemxina kangaka emoyeni njengoba sivashela namhlanje. Sawona? Yebo sawona sisi. Kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Nami ubabani lo ngihleli naye? Ngumamchunu. Ubuya kuphi? Ngibuya uThongathi. Oh okay. Wazivashela namhlanje? Khona into engifisa ukuyikhipha esifubeni sami singidle iminyaka eminingi. Bengithanda ukuthi ngigonyuluke kuDadewethu ukuthi ngimtshele ukuthi njengoba umntana wakhe ehlanya wahlanyiswe yimina. Sure. So usifika kanjani lapho? Bekunokuthi ngidlala istokfela nomama. So istokfela bebefika ekhaya kuyinhlanganisela kuyona ndawo ukuthi ekhaya kufikela kuyona kuzodlalwa. Bayashawa imali-ke bese ngelanga lokuthi sihlukanise istokfela sefanele manje nami ngiyodeposit imali. Yes. Mangithi ngiyafuna imali ayikho ekhaya. Ngiwubiza wonke umndeni. Ngibuze ekhaya ngibabuza ukuthi imali ade sendaweni kanje abayibonanga yini. Wonke umuntu ekhaya kwathi amasi nami ngeze ngiyibuza ukuthi lawo masi avutshobani ngoba phela imali ibili khona lapha yana mase ngithi ngiyayibheka imali ayisekho. Yebo. So kwenzakalani ke? So ke ngathi-ke mina-ke ngabatshela-ke futhi ekhaya-ke ngathi mina mawukuthi kukhona umuntu wala ekhaya oyithathile imali uyoyiveza ngombala uyobonakala. So kwabuzakala ekhaya ukuthi uzokwenzani ngathi mina kuyobonakala phambili ngoba phela nami abafazi bayangihlasela bayefuna imali yabo. Mhlawumbe awuzitshela ukuthi mhlawumbe ngene iphara ekhaya la ntshontsha. Hayi umuzi wasekhaya akuwona umuzi ojwayelekile kakhulu. Wawujwayelekile ngoba phela ngisho umama wasekhaya uma wami ongizalayo lo muntu nje oyihlanyelayo kakhulu. So umuzi wasekhaya awujwayeleki. So angiboni ukuthi ngangena umuntu athatha imali. Ngisola bona laba basekhaya. Oh okay. Kwanzima. So njengoba wayethi uzobonakala lo muntu otshothe leyo mali kwenzakalani? So ngahamba ngaya eNdiya initial cross. Ngalibikela-ke iNdiya ukuthi kwenzakaleni-ke Indiya la nginikeza umuthi. Lathi lo muthi la ngiyele lama instructions ukuthi ngiwasebenzise kanjani. Lathi kuzodlula u3 days. After 3 days lo muntu uzoyiveza. Hayi nangampela nami mangifika ekhaya ngenze njalo. Ngenze layo imgilingwane yeNdiya-ke lathi angilenzeke ngiyenzeke-ke. After 3 days wafika-ke umntaka Dadewethu-ke esehayiza-ke esethi mamncane ngiyaxolisa imali yathathwe yimina. So nje mayehamba nje unalokuthi mamncane ngiyaxolisa imali ithathwe yimina mamncane ngixolisa imali ithathwe yimina. So manje befuna ukumtshela uDadewethu ukuthi ayi kona kangelula ukuthi ngikwenze kodwa manje nami ipressure enganginayo abantu befuna imali ngaze ngihamba ngoboleka imali emabhenki ukuze ngizokwazi ukuthi ngipheshe bona labo mama laba beyidokfela ukuze ukuthi sikwazi ukuthi sihlukanise imali. Ngoba abantu bayakwenza umthakathi ungayena. Ya bayakwenza abantu umthatha ungayena bayakwazi nanokujika inhliziyo yabantu. Manje kukanjani nje enhlizweni yakho because ingane yasisi wakho phela ingane yakho. Uma usumbone senje uphatheka kanjani? Uyakona kuyaba buhlungu, kuba buhlungu ngempela ngoba phela nami ngangiyitshethe uzophumela obala umuntu oyithathile imali ngoba phela ayikho imali engaveni isuke imile linyawo egcekeni. Yayibona lento engishoyo nawe sisi.
And ngeke uze misplace ngeke imali uyayiqikelela. Yebo. Khona futhi imali yabafazi bedokufela kuyabazi nawo mama bedokufela banjani. Mase befuna imali zabo bayahlanya emakhanda. Nama sengana choice ukuthi okay ukuze ngizokwazi ukuthi ngibe nesiciniseko ngempela ukuthi kwenzakaleni imali. Ake ngihambe nami ngiye kulona lelo ndiye. Manje uluphi usizo mhlawumbe angasalithola? Angiboni ukuthi lukhona usizo angalithola ngoba isandla sasegcekeni asilapheki. And futhi ndiyalasho lathi fakile ayikwazi ukukhipha. So usisi wakho yena umuntu kanjani? Mangasezwe lezi indaba uzothatha kanjani? Sesafuna uqamba manga ngoba kahle vele noDadewethu asiboni ngaselweni. Asiboni ngoba nakhona ngibe ngimtshela umntaka ngithi ngiyamsola usibani lo wakho ukuthi uyena uyithathile imali kodwa ke ngenxa yokuthi umama phela kuyohlezi defend ingane kodwa ngimtshela ukuthi no usibani uyamazi nawe la ekhaya ukuthi ugangile unaso isandla kodwa mina phela nami ke kangayona inhloso yami ukuthi ngize ngimhlanyise yena ke yena angifisa ukuthi ayibuyise imali ngoba oqala ngabatshela ngathi ngizohamba ngendiyeni babetshela ngikhuluma amampungeke ngabaphinde futhi ngabatshela ngabona ukuthi hayi ke lento lena ake ngisukumeleke nami. Kaze kwanzima sike sizama ukumthinta sisi. Hello? Usabona ma? Hello? Yebo ma unjani? Ha? Hello? Yebo. Uyaphini? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ukhuluma noSikhipha Dlengamandla Zulu from iBlaqlife TV. Uhlele silibiza ngokuthi Sikhipha Izimfihlo. Yebo. Ngihleli nosisi wakho lana. Uthi khona udaba afisa ukuthi akutshele lona. Oh yebo ngilalela. Ngicela umlalelo. Kodwa njani mntama? Ngiyaphila. Ukhuluma nomusa la. Yebo. Mntama angazi lento engizokutshela yona ukuthi izokuphatha kanjani kodwa manje nami sengiyabona ukuthi sinesikhathi iyangidla ngisakwazi nanokulala ebusuku. Ingakho ngize ngabhalela kaBlaqlife ukuthi bangisize ukuthi ngizokwazi ukukhipha lo mthwalo kumina. Mntama uyakhumbula ngaleli langa ngilahlekelwe imali yestokfela? Yeah mntama ngiyakhuluma. Yebo mntama ngiyakhumbula futhi ngibuza wonke umuntu ekhaya ukuthi imali akaze niyibone wonke umuntu wathi akayazi. Yeah mntama. Mntama ngaze ngaphinde futhi ngabuza ngathi mina ngizoze ngiye endiyini mntama uyakhumbula? Ya ngiyabuza sisi wami. Mntama ngahamba ke ngaye endiyini India lathi umuntu oyithathile imali uzobonakala ngombala njengokumbona ke ulwandle esihlanya kanje mntakama. Hey kodwa mntakama ngoba umbona ulwandle esihlanya kanje naye mntama wahlanyiswe yimina. Mntama ufuna ukungitshela ukuthi ingane yami iyagula wena isandla sakho? Ufuna ungitshela lokho? Mntama yikho enye indlela engakutshela ngayo kodwa ke kukanjalo mntakama. Cha umthakathi ubolile. Ingane yami iyagula phambi kwakho ungibona ngihamba ngehla ngenyuka ngifuna usizo uthule. Mntama ngoba indaba engaka ngemali nje usokwazi ukubulala ingane kasisweni. Ngicela mntama ngicela unezithuba nami ngithi kuyichaza. Ayikho into ozoyichaza. Mntama umthakathi. Mntakama uyangizwa? Ngiyakuzwa. Ngikuzwa ukuthi nisufa ukubulala nami ke manje. Cha Uhlapha kumanje nje usendiyeni. Cha mntama kunjalo. Mntama kodwa ngabuza mntakama ngaze ngabuza izikhandle zabantathu mntakama kangayekho nanoyedwa ophumela obala mntakama ngakumele ngenze njani abafazi befika mihla namalanga ekhaya mntakama bezofuna imali mina ngakumele ngenze njani mntakama Kamele ngenze njani? Ngivulele ngiphila. Kabe ngaqondile namntama uthi ngikubulala uphile mntama. Bengizokwenza njani mina? Bengizokwenza njani? Ukulokhu uthi mntaka mama, usuthi mntaka mama, usukulokhu uthi mntaka mama, ngisena umntama wakho mina, angisiyena. Ukwazi ukuthakatha ingane yami. Kodwa mntama kangayona inhloso yami leyo, kangayona inhloso. Kwakuyini inhloso? Mntama ungakubulala umuntu. Kodwa mina mntama ngangiyitshela ukuthi ulwandle uzophumela obala ngoba phela ngabuza ikhandle eziwu3 mntaka ngibuza ukuthi kahle kahle imali kwenzakalani ngayo imali. Hayi. Ngiyacabanga ukuthi uyajabula nje ubumbone nje.
kodwa ube wazi ukuthi uzalwe phambi kwakho ephila kahle. Hayi mntama. Awumntama ubulile. Awu ngiyaxolisa mntama. Ayikho into Awu engizoyenza. macengwana, mchunu. Ngicabanga ukuthi uqedile, ngicabanga ukuthi Ndabezitha. Awu ngiyaxolisa mntakama. Hawu cha ubulile. Ngiyaxolisa mntakama. Wena Siyami. mayivale icingo. So njengoba umuzwe enjena nje, usafisa kona ukubuyela endlini la nihlala khona? Yabona sesingingokusho mayikhuluma kanjena ngicabanga ngisho nokuthi ngiphume ngiyoqasha. Njengoba lithi ngifuna umuzi wasekhaya mhlambe nami sengifuna ukubulala naye. Kodwa kahle kangayona inhloso yami. Kangayona inhloso yami ukuthi kuze kufinyelele kulesi sigaba esisikusona manje. Kangayona inhloso yami. Yo. And inkinga lento ukuthi ayizulapheka. Ngiyayizelapheke. And nakumina kubhlungu knowing Because ingane yakho. Yeah, ingane yami futhi naye uLwandle ube umuntu obright nakhona esikoleni. Njengoba manje senje nami ayikho into engayenza ngoba ngabuza ngathi imali ishoniphi. Kaze kwanzima. So uzizwa kanjani ke usukhulumile? Khona ngizizwa ngiright ngathi khona into esukile emagxalabe nami. Ngizwa nginokuthula mhlambe nanobuthongo ngizokwazi ukuthi ngilale. Ngizokwazi nokuthi ubuthongo bufike ngoba phela bengingasakwazi kwakulala bese ngilala ngama sleeping pills ukuthi ngilale nje uzokwazi ukuthi ngithole ubuthongo. So isimo sesizoba njani ke ekhaya ke manje ke? I know usiswami isimo soba awkward. It's very gone. Angasa. For isikhathi singakanani nje mhlawumbe uyashesha umuntu onjani uyashesha kwamukela. Ake yena lo muntu osheshayo ukuxola. Hayi yena lo muntu osheshayo ukuxola. Yabona nje bese khulume kanje. Sisazoke singabhekani isikhathi eside mina naye. Lapho nisegcikeni elilodwa. Sisegcikeni elilodwa. Kwaze kwanzima. Sizokusiza for i-counseling, sizokubhukhela i-counseling. Sizokubiza nge-date mase ku-right yonke into sisazokuhlelela yonke into. Kodwa siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu. Ngiyabonga namakhulu siphinde size nabanye. Kubhlungu, ziningi indaba ziyalekanyana, kubhlungu. Akekho umuntu ovukayo athi ufuna ukwenza into ebhlungu kodwa siyashintshana singabantu, siyashintshana. Ukucheckana nje umuntu umcheck usunjani, amahagi asho likhulu, ufanele umuntu umcheck nje ukuthi unjani, right, khamba kanjani ngawo, kusho likhulu asinakekelane, asithandane singabantu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ubukele le show le, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare yonke indawo la ngashare khona. Bye. Blaqlife TV.